Angibingelele msakazi kulolu hlelo lwakho sifisa ukuthokoza ukuthola ithuba lokuthi nize nibe kanye nathi nizocoshela emsebenzini ongaka besiwenza uhlelo lwethu ke ebesinalo namhlanje uhlelo olulandela iprogram esake saba nayo ngomhla ka2 kuJuly la khona sasine program yo-empowerish abantu abasha sibiza ama-departments ngokwehlukahlukana kwawo ezosichazela ukuthi eminyangweni yawo yini abanayo ezinhlelo zabantu abasha ngenhlahla ke sabe sesiphinde sixhumana nomnyango wa-ATIA kodwa ke uphiko lolwaka-environment ngenxa yamathuba abawavezayo ukuthi ke umnyango unamathuba angaka namhlanje ke besinaleyo program leyo yokuthi ke bazokwazi ukuthi ke bacacisele abantu noma ke abantu abasha abakhona kule ndawo ngamathuba umsebenzi akhona uma bezenzela umsebenzi ikakhulukazi ke bekwi umkhakha lo we-recycling ne-waste management so bekuyilokho bekuhlanganisile namhlanje bezobachazela abantu nesikuthozela kakhulu ukuthi umnyango usihlelele nabantu abanolwazi nabantu asebengenele lomkhakha baze baphumelela bekukhona noPepco nje ebebekhona la bezokwazi ukuthi bachazele abantu nanokuthi ke bona baxhasa ngani ukulekelela abantu uma beqalisa indaba yomsebenzi noma amathuba omsebenzi kusetshenziswa imfucuza abafundisekile abantu futhi ubonile ukuthi bakujabulele ngoba indlela abenze ngayo namanje nje sinohlelo lokuthi i-database bangakanani abazobhalisa bangaki nabanothando lokwenza lo msebenzi so ke nje sibonga kakhulu konke umsebenzi owenzakele nesifisayo ke kodwa bakithi ngoba sasihlale sisho ukuthi siyafisa ukuthi bonke ama-department nazo zonke inhlaka ezimele zikwazi ukwelekelela ngoba sibhekene nempi enkulu yokushoda kwamathuba omsebenzi nje namhlanje nje msakazi ubonile nawe abantu abasha babekhona bebaningi kodwa futhi kuphakathi neviki uLwesine namhlanje lokhu kukhomba khona ukuthi impela sikhombe kahle noma sikhethe kahle ukuthi ke kuziwe kuzobuka udaba lwamathuba emsebenzi ngoba vele ubukhona babo kusho khona ukuthi abantu abangasebenzi so yingakho ke sibe nalezi inhlelo nesisaqhubekayo nazo ukwenzela ukuthi abantu abasha bakwazi ukusizakala siyafisa nje ukuthi nakwabanye bakwazi ukuthi badedele usizo noma ke amathuba lawo akhona kunama forms nje bawashiyile ama-EPWP azogcwaliswa yibo abantu abasha ukuthi bakwazi ukuthi kuyocosha amathuba emsebenzi la okwakhiwa khona nakuneyinkontraki khona so nje siyanxusa nje nakuwo wonke umuntu ukuthi silekeleleke sibonge kakhulu nje nomkhandlu wabaqulusi bekhona umanager waka-environment naye waveza inhlelo ezikhona nalapha bangakwazi ukulekelela khona basiza abantu abasha so iprogram yethu siyibukeke ingathi ke kuhambe kahle ngoba yonke imikhakha ibimelelekile futhi bachaze kwaclear kwacaca abantu bajabulile enengikuthanda kakhulu ke kulolu hlelo alukhethi abantu abasha bodwa ngoba uma kukhulunywa ngendaba yokurecycler noma umdala nje futhi ayidingi nokuthi uzube ne-qualification ethini ukuze ukwazi ukuthi ke ube kuleli business sijabula kakhulu nje ukuthi kuhambe kahle konke sikuthokozele futhi ke siyojabula kakhulu sesibona kukhona abaqalisayo ngoba bekukhona nomnyango lo laba bakwazi ukulekelela ukuthi abantu bakwazi ukuregister babhalisile nje abantu bazoregister ama-companies abo ukuze bakwazi ukuqalisa ukuthi babone ukuthi babhekana kanjani nempilo so sibonga kakhulu nje konke okwenzakele nesifisayo ukuthi nangelinye ilanga uma sinezinto esizenzayo siyanxusa nje umsakazi ukuthi nize nizocoshela nithathe ngoba le ndawo yindawo enobupha kakhulu kodwa ngokuba khona kahulumeni miningi imizamo ezanywayo ukuthi kube khona okwenzakalayo ukuze abantu bakwazi ukucosha abangahle bekucoshe emavikini andlule nje besino agriculture nawo uzofaka isandla bakwazi ukuthi abantu basizakale neminye iminyango sishaya isaluti ukuthi abasondele ukuze abantu bakithi bazokwazi ukusizakala bakwazi ukuthola into abazokwazi ukuyiphilisa ngayo siyabonga mhlawumbe